Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Lungi aka Luzipo, and I'm back with another story. Mama Chasha and subscribe, like, share, your notification bell so that you get my notifications whenever I post a new story. Hi, another day, another story without wasting your time. I started some I'm trying to my land. Okay, so get here we room. Lage la imbula ingubo la ngena. Uthi la ngena kwacishe kwaphuma isidumbu egameni lami. Hayibo ngithi mina kanjani uthi uke la bengisayingane ngisase high school uthi mhlawumbe ngangila ku 15 16 yabo ngingazi nje nokuqoma ukuthi yini ngaze ngiqome at that time. Uthi so sinomakhelwane labo makhelwane laba yabo ekhaya banokubanyatsa nje yabo ukuthi mhlawumbe uma befuna umuntu ozobacentela igceba thatha ingane yakho ukuthi bayixeke. Uthi ke so yazi ukuthi mukhula nje yabo abantu bakamakhelwane bafana nothi ubhuti bakho yabona nani uthi okay fine uthi hayi shize kufike lo mfana ke nje ufikile khona muhle nje alright yabo kodwa ukhulile kunami uthi hayi mayifika khona mayifika lo mfana lo kube ngathi uyayibekela nayo uyayishelela uthi hayi okay nami ngivume yabo uthi ngivume uthi mangabe ngivuma futhi kungabi into serious angakazi lutho nje nangomjolo nani yabo angakazi ngisayisidumbu uthi hayi nangempela umfana vedane ehambe uyaphuza ke lo bhuti uthi lo bhuti lo mephuzile vedane ephuzela ethaveni yabo uthi mephuza kule thaveni le vedane alentuzi aphuze ke thaveni ke bese lo mfana vele ibona ubaba kalogile thaveni bayazana vela ngitho makhelwane uthi hayi wona ubaba evele imdakiswe kakhulu ubaba yabo imphuzisela ukuthi ubaba edawe ihlala sobabili nobaba kuphela and la ekhaya kusemakhaya kunezindlu ezihlukene angilali nobaba ubabulala kwenye indlu yami uyayifike nje angicheck ukuthi ngiright yini mase ehambe uyelalela endlini yakhe yabo uthi hayi nangempela umfana ephuzisa ubaba edawe emshiye ethaveni before emshiye angifonele uthi mefona athi ucela ukuthi ezongibona uthi ngizwe izwi laba bekhona ngithi mina ayibona ubaba imphola uthethe okay but udawu uphela inkani hayi usuka ugeli ngivedene ngithutha ayibo kahle bongivele ngivale ifoni umfonela kanjani unobaba yabo yonke le nto ngithuke nje kanti umfana yena ade ephuzisa ubaba uthi hayi nangempela lento seke ehambe ayibuyele uthi umfana ngikathi ngivala ifoni evedane ephuthume eze endlini uyazi ukuthi ngilala ngedwa ubaba ulala on the other room yabo uthi hayi nangempela afike kumefika lo mfana lona avedane afike angene uthi mind you ngino 16 years yabo uthi angene lo mfana lo uthi mengena avedane afika lentuze angabe sakhuluma lutho avedane afike ikhumule yonke into ekhumule icathula ibeke lapha yabo njengomuntu nje okudaka ophelile avedane afika ayidlale lapha ehombeni uthi hayibo ngisathukile ukuthi hayibo kwenzakalani yabo lo mfana wenzani vele ekhumule wasala ngetrunk alala phezulu usimelala phezulu kombhede ngisashokekile uthi yabo ngishokekile ngingashelo ukuthi phela khona sengimqomile but not ukuthi usengeze ezolala wesiphathe ekhaya yabo uthi hayi ngithi ngisathuke kanjalo kanti kusho ukuthi ngenkathi esuka nobaba wasuka ethaveni yabo even though wayedakiwe njalo uthi ngithi ngisathuke kanjalo ukuthi kuyakhanya la endlini ngizwe ubaba esekhuluma evalelisa kumuntu ahamba naye uthi bavalisa umuntu ahamba naye uthi baba ayingeze ngangena endlini afike njalo okay athi right sengibuyile ahamba yoyilalela uthi that day ubaba evela nokhe akuthi angani noma khona umuntu wamtshela ukuthi lo mfana ungenile la endlini noma angazi uthi nje today angazi ukuthi kwenzakalani uthi hayi avedane ubaba anokhe ngithi mina yebo baba usubuyile athi ngivulele ngifuna ukungena uthi yo ngivele ngishawa uvalo uthi mengishawa uvalo ufana naye vele ethukeke uthi ngiba katakalele umamba ngisho ukuthi ube ezothipisa ukuthi uzozenza intelele mhlawumbe ukuze izolala nami ebusuku I do not know uthi hayi nangempela la khona ngijokela because mangimvusa ufana kavuka mangimvusa avuka but nedesi ubaba vele ethuke ngimbone epetula amehlo ebuka ukuthi ngiyavula yini uthi hayi mina ngiqhaqhazele ngivedane ngivule yabo ngime kanje ngikhombisa ukuthi ngithungileke manje uthi umfana ngimazi wasukuma nina vedane usiganga engagqokile wavele waphuma wahudula ibhluko lakhe wahudula amateko akaphansi usibaba vedane engakhulumi usegijima endlini yakhe ayeku safe ayokhipha isibhamu behubhane mfana soyibale mfana baphambe yadubule manje kuthi sebusuku nayo idakele futhi ubaba yabo akakwazi ukugijima nje like normal person uthi hayi mfana mibaleka vedane ebona ukuthi ubaba umbonile yabona nani ubaba nje wayemuntu ohlonishwa endaweni yabo usatshwayo Mthemhuphu baba aza amemeza athi ngiyakwazi kini ngizokukhipha phansi ethi umfanele ibaleke
imali-ke kuthiwa uma ngabe umfana ubaba ngempela ahamba aze ufika kuba mfana afike asho ukuthi nimtshene umfaneni ukuthi akangazi mina kudlalelwa kimi ngeke izolala nengane yami wesiphathe emzini wami. Eyi uthi ugeli ngithuke ngigijime nami ngiyoxoxela uthi babehlala nogogo but ugogo naye futhi uneroom yakhe uthi ngihambe ngiyoxoxela ugogo uthi hayi gogo sekwenzeka into kanje ngimchazele sonke isitori uthi ugogo angikholwe. Uthi nje kodwa the rest bengangikholesha ubaba ngithuka ngitshetswe ingane enjani ingane evele ithatha umncane kangaka usulala nabafana endlini uthi ngithukwe uthi lapho ngise ngisho inkosi yami yalazi iqiniso ukuthi mina nomfana ngilalanga naye. Hhayi uthi nangempela-ke ngudumeda uthi-ke before lokho ubaba wakhe abuyeke nogogo yachaza ukuthi nje wakangichazeli lutho lengane uthi esuyangena ubaba uyangishaya nje ugogo ngeke ngoba kufanele ukuthi ushaya mina uthi angeke ubaba engangishaya vele xasuke ehambe uyolalela uthi hayi ngihlala sengilala nogogo uthi hayi sihambe isikhathi-kethi umfana vedane isabe ezwe indlela azathi because naye noma emdala but usayingane ukuthi mdala kunalo. Hayi uthi vele isaba umfana vedane ethatha amaphilisi ama-ARVs abhuti wakhe ewaphuze so amujuqa amaphilisi athathwe-ke ayiswe esibhedlela. Uthi abantu bakubo kamfana bakhuluma kanje ukuthi ngathukwa kwathiwa ngunonke oyincane kangaka sengikwazi ukungenisa abafana ubengeke umfana ayisele and unokhile ngamvule uthi kwaba ney'tori ey'ngana ngale ndlela yokuthi nami indlela engangi-embarrassed ngayo ngangifisa ngisho ukudla amaphilisi nami ngife. Uthi hayi emva kwalokho umfana-ke wabalekiswa because ubaba wayesubsidile ukuthi nje ngeke amyeke wathutha-ke waqalwa esibhedlela-ke ngoba edla amaphilisi emva lokho wathutha-ke wahamba. Uthi-ke nje akazi ziphinde ibuyise uthi kodwa nje igazi lami alikaze liphinde ligeze endaweni nje ntombi njengononkroyo omncane owalentulo. Uthi wesiphathi ngavele ngihamba nebhadi emva kwaleso stand mhlawumbe awuphelanga unyaka ngavele ngakhulelwa. Uthi hawu kwavele kwasho wathi wavele nanilindeleni. Uthi ngathukwa endaweni ngaba nje uthi kuze kube namhlanje igama lami akaze ligezeke because leya nto leya akaze nje kuze umfana akaze esho side lakhe le story akaze kwenze ukwazi ukuthi nje yini engafaka umfana ekhaya ngaduma usicabanga endaweni yasemakhaya. Sipha lapho isitori sesanamhlanje. I hope nisenjoyile. If you have a story that you want to share ningakhohlwa inamba yami ngizoyishiya lana. Thank you so much for watching.